okwamanje nginezifisa ukuthi ngithola umsebenzi wale honors le engiyifundele. That is my morning prayer. Ukuthi manje esikoleni waziwa ngani ubususilomo njengamanje? Okay, ngeke ngathanda ukuyibeka kanjena kodwa namhlanje ngiyabona ukuthi okay ngiyaphoqosa ngibeka. Okay, mina bengismart esikoleni. Yes. Ngoba nje kunama class engawa skipped because of ukuba smart. Like disability, yazi uthini? Qhubeka. Unga give up, kuyenzeka. Ungenzile mina. So there is one slogan nje engisithanda ukuthi uma uphila njenganami, you should accept yourself before the world recognizes you. Abantu bayamazi uSipho Sethu Ndlovu kakhulukazi ezinkundleni zokuxhumana, kodwa nginomlalelo ofisa ukwazi kabanzi ofisa ukumazi kangcono uSipho Sethu Ndlovu ukuthi ungubani kahle udakwa kuphi, uqale kuphi ukufunda kusukela emabangeni aphansi kuya phezulu, nokukhula kwakho ubuwaziwa ngani ekukhuleni kwakho uyisilomo nje njengamanje usisilomo njengamanje? Okay, ngizoqala ngibingelele nje abalaleli nabasakazi bomsakazi eMangosini ngisisanibonani. Yeah. Igama lami nguSipho Sethu Ndlovu, ngiqhamuka lapha eXobeni Matende. Ngizalelwe endaweni ekuthiwa kuseMasameni ehambisana nayo indawo ekuthiwa kusofafa elapha engizalelwe khona, engasho khona ukuthi inkaba yami isele khona njengamanje. So ngibela sengikhula kena ngikhulela khona, ngikhulisa abazali, i-community angeke ngize ngishiye because ibikhona ngaso sonke isikhathi yabo. Bese kena ngakhula njena ngafuna khona futhi bafu yabo. Ngafunda njena from first year up until grade 12. Bengifunda khona esikoleni ezabantu abanormal, luckily ngikwazile ukumanage ngoba izikole zonke bezingihlangabeze because they transformed it ukuthi ngikwazi ukumove around yabo. Besendaweni nasemakhaya futhi. Emakhaya uyazi ke nawo emakhaya yabo. Ukuthi manje esikoleni waziwa ngani ubususilomo njengamanje? Okay. Ngiyengathanda ukubeka kanjena kodwa namhlanje ngiyabona ukuthi okay ngiyaphoqosa. Okay, mina bengismart esikoleni. Ngoba because of ukuba smart. Wow. Okay. I'm assembled from primary school, high school. Yeah. Mina bengishabele. Ngiyayithanda ukuhlabela uhlabela. Namhlanje sizosazi ukuthi rent uhlelweni ushunike wengoma ngefuthi asithathele ithuba ngesikhalisele ukuphothula kwakho iziqu manje zokucwaninga kwezobugebengu kanye nezoku hlola ke izindawo zobugebengu bathi ke ngesingisi ke i-honors degree in criminology and forensic studies. Yini lena ekwenze ukuthi waba nesifiso sokwenza lezi zifundo kanti futhi ke ikuphi lapho usuphophele khona njengoba nje usiphothulile usiqedile? Okay, angeke ngize ngiqamba manga. Mina ekhaya ngaphuma ngibatshela ukuthi ngizokwenza music yabo. Uma ngifike evarsity ngaba no self argument ukuthi no, music into ephila kumina, why kuze mina ngiyoqala phansi ngimoshe iminyaka ngifundele yabo. Bese kuthi kena ngoba sengihlala phansi kena ngenza ucwaningo ukuthi okay eziphi izifundo ezikhona lana because bengisamusha lapha e-University of KwaZulu-Natal Howard. Then ngabe sengizwa kena ngalesifundo lezi ekuthi okay i-degree yami bephethe community development ihambisana nayo yilona i-criminology. Wona ama-subjects lawa ebengimeje ngayo yabo. Isithathe esenza ukuthi ngithathe i-community development is because I was raised by i-community together with my family yabo. Uthando layo wena ngingasho ukuthi i-community development ukuthi ngigcina ngiyenzile is because of uthando olomphakathi. Mase kuye ngela phaya kwa criminology
criminology ngithandisa ukuthi isifundo vela okumele udlale ngengqondo ube active uyabona ube yilo muntu lona ekuthiwa i-critical thinker. Ya nasena wena ngithena uma wena ngibheke uganga kwami ngokomqondo ngasho ukuthi yazi ukuthini I can be a good investigator when it comes to crime. Ngingasho kwena ukuthi ke uthanda lo criminology lokuqhamuke lapho bese na ngiphendule leyo lembuzo lona ukuthi ngiphokophelepi okwamanje nginezifisa ukuthi ngithola umsebenzi wale honors le engiyifundele. That is my morning prayer even ngilala ngithi Nkosi I wish ukuthi ungiphe lo msebenzi. I wanted to be a foreign seeker. I want to be the first foreign seeker ohamba ngesihlalo la eMzansi yabo. Anginendaba nama-challenges ukuthi ama-challenges engizowafica lapha but I'm ready ukuthi ngifesane nawo. So ngifisa kuba owokuqala okumele awa-address ama-challenges ukuthi okay mina kana usangifikele umuntu ophila nathi saphila soqhamuka ngemuva kumele kube mina ozothatha sini asenzeni uba no 2 3 no 4 ngoba baningi ngiyazi abaseza. Mfowethu akesibonge kakhulu mfowethu wayibeka nje kahle kakhulu mfowethu ngiyasisoka. Mhlawumbe nobele kuhlabela phambili ke nalo Mfoka Gatsheni akesibuka lapha nyewethu siyabona impela konke mfowethu okwenzayo ngenhloso yokuthuthukisa nje impilo yakho mntaka baba. Awugcinike ngokuba umuntu sanda nje kuthweswa iziqu ngokusemthethweni uphinde ubeke usaziwayo ezinkundleni zokuxhumana phaya ku social media njenge social media influencer siyabona baningi kakhulu abakhuthazekayo ngomsebenzi wakho. Futhi singakheni kwemculo mfowethu siyakubona mfowethu khona usuzakhele igama. Sikanise kafushane ke mntaka baba ukuthi ke ukwazi kanjani ukubalance yonke lemkhakha yonke nje ikwazi ukubalansa ibumbeke nje ngempela nje basibona kwenza kahle kuyona yonke lemkhakha. Mina ngibalansise kanje ngesikhathi sensuku zokufunda Monday to Friday ngisencwadini but on the weekend Saturday to Sunday angiyithindela ngebhadi incwadi. Ngikuphinda ngisemculweni mina ngiyophanda mina lapha engiyakhona ngiphusha umculo ngenzela ukuthi ewe kungabi khona okulekhaya yabo. Mina wena indlela ebengiphanda ngayo yabo ngama weekend angeke uzongithole evarsity. It's either ngikuma gig noma ngise workshop lapho engophusha khona umculo wami. Iyona ndlela ke leyo kona ebengibhalansisa ngayo during the weekdays ngisencwadini full time. But on the weekend ngiyo distressa ngawo umusic wami. That was my routine. Yabo. Mnewethu angingasho nje ngicala umlomo ukuthi nje cha uyisibonele sihle kubantu abaningi ukuthi ke impumelelo ke akusiyo yabantu nje abathile kuphela nanokuthi ke indlela odalwe ngayo njengomuntu siqo sakho. Mfowethu imuphi umlayezo ofisa ukudlulisela ke entsheni ebhekene nenselele kanjena nayo ekutholeni emfundweni yayo noma ekufezeni amaphupha? Okay, akukuningi engizokusho lapha kwentsha yakithi. Ngizoqala nje ngibabeka sithambeni ukuthi ewe okay imfundo esikhathini samanje ibaluleke ngendlela ngoba ne ile mizana umhlaba uma ubheka kuthiwa we are becoming to live in the fourth industrial yabo. Okusho ukuthi yonke into uma ubheka izobe idinga i-education. So ngingasho kona ukuthi umfundo osese-high school noma osese-varsity ngicela azibambe iziqini. Aqhubeke njena angagive up noma kungathiwa okay uphela la disability yazi uthini qhubeka ungagive up kuyenzeka ungenzile mina. So there is one slogan njena engisithanda ukuthi uma uphila njenganami you should accept yourself before the world recognizes you yabo. Ngingayibamba kanjalo nje ba.
Right, njengoba uzokhumbula ngeke isikhathi manje khona ke imzuzu ingamashumi amane nesihlanu elikubene ngempela ke ihora leshumi nemuva emsazweni wakho eMinty Radio igama lohlelo ushuni wengoma no King ngempela siyafika singaba awuqala ngempela ke umfo kaGatsheni ohamba ngesihlalo esimbona lapha ehamba phambili kwezokucaninga ngobugebengu aphinde ke ngempela ke abe lapha ukuqhamuka nama solution njengoba ngempela ke eseke kwabalula naye ukuthi ukepable ukwenza konke lokho bakuthi asingadya ungamdabukeli umuntu akade izimvo kaGatsheni into efuna umsebenzi awufundele Kunjani? Futhi esiphethe ngemteka baba abafisa ngempela ke ukuxhumana nomfo kaGatsheni noma abafisa ukusebenzisana nawe kokuningi okwenzayo nabafisa mhlawumbe ukuthola ukuthi ngabe umfo kaGatsheni yini lebimgqugquzela yiphela indlela abayisebenzisa ukuze afike lapho esekhona njengamanje bangakuthola ukuthi bangaxhumana kanjani nawe. Okay, ngizoqala lapha entsheni ebengigqugquzela. Mina iyodwa into ebengigqugquzela. Yeah. My disability, I use my disability as a tool to pay my own journey. Yeah. Yabo. So, mase kusikena lapha enkundleni zonke kuma handles ami nje kusipho sethu kwaKwaDlovu. Yabo. Mase kusikena angazi noma ngingayibiza yini number noma Ungakhuleka ngimteka baba futhi inhliziyo mayivulekile mhlawumbe makunama restrictions mhlawumbe usungathi cha mlaleli ke la ngalezi khathi siyagcina. Okay. Ngizoyibiza inamba yami ilula kakhulu ithi 07222 77 572 ngiphinde ithi 07222